labantu wena nje ngicela ukukutshela 078 futhi ukuthi uyaqina uyaphapha wazini ngesigodlo wena Fikani 22 unaso sona isigodlo noma unebhayi nje oligaxayo 78 uyaqina 42 uyaphapha esevodacom inamba zamkhulu azikho sasa nayi inombolo lapha egcina ngo42 eyala ekhaya MTN nje yevodacom awunayo mkhulu babonile abantu la kulayo futhi kuyasetshenzwa ngize ngaxosha umuntu la endlini ngoba kusetshenzwa kuyasetshenzwa uyaqina unengqino ufuna kunakwe wena wazini wena 6 wazini yini into yaziyo wena bangena nini abantu esigodlweni wazini ngokungena kwabantu esigodlweni wena 36 unesigodlo wena uyaphapha ujwayele ukusasela ontanga yeni labeni ngofafabulani nabo uyaqina hamba ucomment amanyala ucomment urubbish eindaweni zabantu uyaphapha ngakuphoqa uyezwa nja hamba uganekela ko live abantu awubona kumehluko yaqina phaphe over hamba wesasa ilabo bagijima baye esontweni lapha neziyona umthola umuntu esembethe ibhayi sethi hey ngiyahlupheka yabo sithwasa ngendlela sikhuluma izinto ezibalekile la uyaphapha ucelile nokucela ukuhlala kulesigodlo uyaqina yini sekwenze njani manje ngisaphoxa nangu Fikani ubani bathi ufika besule amagama lawo esezayoni lawo amagama abayiqamba wona ezayoni yibo laba baqhamuka sebethungisa amajazi einkomo lana sebethungisa amajazi anembala ebomvu umthola umuntu esethwele intambo ekhanda sesindwa intambo ekhanda use umprofeti omkhulu ngokwazi nje ukutshela umuntu oyedwa ukuthi uphethwe ikhanda umuntu avume bangena ni abantu esigodlweni wazini nokungena isigodlo sona uyasazi yini yona isigodlo yini yona isigodlo ujwayelana ngabi mina ingane la uyesasa your rubbish hambe yovula life wakho man khona ufunani la wena ma unesigodlo yini oyilandela umuntu angazophathwa ingqini ezela ngesasa wajwayela ukuhamba uphawula nakina ulindi ngisho ihlo bekhulume uqambukele bakutshela kini ukuthi uyinkosana labo wathola esontweni emthole nezalukazi ewu3 athi umfundisi ayibeke yena labo chorus leader bathi bangacula esontweni maqeda bona uthi isonto lakhe uyesasa man phoxa mina nje angifuni nokuthi nje ngize ngidlale ngesigodlo sami ngithi khona umuntu engizokuthumelela wona ufuna ngikutshele nje ukuthi uyaphapha uyesasa usafuna ukugezwa kwawena nje nalezi induna ezigcwele ubuso doti wazini wena ngesigodlo unesigodlo wena noma uhleli nje emqhashweni lapho ohlezi khona emqhashweni wawusubeka amabhayi uhamba ukoleka abantu la wazini ngesigodlo wena unaso isigodlo niyibonile igodlo ingaki la ekhaya niyibonile igodlo gogo ingaki la ekhaya nginikhomba la eminyango eziningi kakhulu sivelile madala hayi ziningi kakhulu mkhulu nomuzi mkhulu umuzi sithabathaba lo hotela
Kwazi Mhlawumbe uhalela lendlu zakho mkhulu, uhalela kuzovakasha ngeza vakasha. akabonanga kwantu nje. Ubona yena nje ngihleli la kwaguqa ukuthi bangena nini abantu esigodlweni. Utsheleni ukuthi umuntu ukhishwe yini la endlini. Bazolimala abanye abantu mkhulu. Ngitsheleni ukuthi umuntu ukhishwe yini la endlini. Wena. Yekela lento madala. Kunika kwabantu okunenkinga. Uhamba thatha imikhukhu yabantu agoloza nemikhukhu yabantu athi sesigodlweni sami, sesigodlweni. Sanizwa sisemkhulekweni nje sifastile. Into ezikanje Weswa ngani umoya endodeni mamkhizi. izinto ezikanjena mkhulu ayinakwa kahle kahle. Ngibuka nje ngathi wena wangifundisa lokho ngiyaxakeka mkhulu ngingena nje kwipanel ngiyaxakeka mase kuwena wenza lento wangiphuza kuyona. Fanele phela ngiyenze ngoba umfazi akekho. Ehliswa ngani umoya endodeni. Sengikhona nithi yabo manje usukhuluma kahle manje sesiphumile kulomuntu lo manje ngoba sengikhona ingakho nginile nje. Mana khona umuntu engimfanisayo la. Nunu Sibiya awuyena owasemlazi. Uyena impela. Uwo ungihlabelelela isikhala ngemlazi. Uyazi nje imini impela. Hayi man. Ngiyalibuka leli gama sengiyabuka lobuso lobuthi ngiyabazi lobuso lo. Mkhulu ngicela ukubuza umbuzo bese ngiyaphuma sengiyashayisa emsebenzini. Hawu. Ngizongena kusasa. Batshelela abantu ukuthi wawungihlabelelela eminyakeni emingaka endlule. Awu kodwa mkhulu. Namanje ngisahlabelela. Namanje usahleli kulowo msebenzi engilokhu ngakutwahleka kuwo. Awumkhulu usanjalo. Mingaka iminyaka manje nini usebenza lapho? Awu ngisanda kuqala mkhulu lana ngifuna la China la unginika umuthi ngiwadlise nje ezwe ngami. Awu bengithi uselapho usebenza khona kuqala. Sengayeka lapho. Ikhona imali lapho? Hayi incane kodwa bafuna uyinyusa. Phela ama-China nayo imali angayinyusa imali. Ngempela nayo futhi ngiyawabona-ke la uthanayo. Mani usawuthinta umnqamlezweni. Thinta umnqamlezweni emnqamule maswe. Hey, usekhona lapha kwaZuke, uMamZuku usaphila lapha eMlazi. Yebo usaphila. Awu bokhonza bokusisi Nonhlahla. Useyibishop manje. Yebo. Hayi ubokhonza bo. Ngithi up lapha hayi ngiyabona. Nunu Sibiya hayi khona leli gama ngiyalazi leli. Angikhohlwa phela. Ngicela ukuphuma mkhulu usho ukuthi umbuzo wami sengizowubuza kusasa. Uthini umbuzo? Umfethu uphuphile la ubaba. Ngicela mkhulu lana ngifuna la usashona ubaba so uma wahamba umkhanyisela izibani ekuphakameni so uma esefika kubaba uyafika uyangena ekhaya kodwa kangene endlini enkulu akangene nasemndlini yomfana uyongena kwenye indlu nje yamathuluzi ngathi khona umbhedi usethi enena ke ubaba nginoke ngilala endlini ngengilale la endlini yakho futhi ngizolala ngala eceleni mase ngikhanyisele wayesethi cha ungangikhanyiseli yebo sengiyibona akahambe ngageza uqala geza ngo-number 1 bese geza ngo-number 2 number 3 kuzobe segeza-ke ngaleli gezo besadawa ya kodwa uzolinda laba abahambile babuye kuqala uzobe umgeza kodwa ngalo number 1 yebo okay uma esefika kubaba umfana wasekhaya esethi hawu baba ngikukhanyisele athi no ungangikhanyiseli kodwa angenanga endlini enkulu angenanga endlini yomfana wangena kule ndlu lehlala amathuluzi so beyithi ngifuna ukwazi ukuthi mhlambe ngabe udingani mhlambe uma njobe ngizangazangene endlini enkulu Mamkhizi sukhona mama ngengichaza amaphupho khona
ngisacela ukuthi isalukazi siqale phansi ngoba khona into engifuna ukuthi ngilandele kuleli phupho ngoba line message enzima kabi. Okay. Umfana wasekhaya wahamba okhanyisela ubaba ekuphakameni eyomkhanyisela indlela yakhe. Yeah. Useyalala ke, useyaphupha. Ubona ubaba angathi uyafika ekhaya, ubaba uyomuntu ohambayo efika nje. Uyafika ekhaya angathi akashongo ukuthi uyeza. Uma efika akangeni endlini ekhaya, endlini enkulu ku-4room. Akangena endlini yomfana futhi. Kunendlu eseceleni yamathuluzi. Wafike wangena khona kodwa uthi kuleyo ndlu bengathi khona umbhede nje indlu nje. Uma sethi imake baba ngikhanyisele uthi no yekela ungakhanyisi khululeka ngi-right. Membhekile yena emembhekile ubaba kule ndlu lena yamathuluzi isima kanjani i-store room enibeka kusona I-store room nje indlu ewuthayele i-store room kwakuyisitolo sami. Yho senifaka amathuluzi khona. Yebo. Ikhehla kahle kahle la belizodlulisa ukuthi khona elingakwenzanga. Umane wahamba wayokhanyiselwa nje kodwa kukhona elingadlulanga khona. Yebo. Khona izinto ekudlula kuzona ngaphambi kokuba uhambe ukhanyisela umuntu. Oh. Sithatha sibe nalo ulwazi. Anzange nize nibe nalo ulwazi. Siyabonga la ngelihle. Ningazange nibe nalo nje futhi ulwazi kuyakhombisa ukuthi ikhehla kahle kahle lizozibika ukuthi kahle kahle nina nitshela ukuthi nina sengisekukhanyeni kanti angabi khona ukukhanyeni sake sebomnyameni njengoba eyohlala endaweni engafanele ngabe uhleli kuyona. Oh, okay. Angithi fanele emevela fanele avele yonke into yakhe iyinhle ngoba nina naphile nawe wenzani nifuna ukuthi nimkhanyisele. Kuyakhombisa ukuthi lo muntu lo akakangeni lamathonga. Yo. Sadinga ukuthi ahlawulela amacala kahle kahle kumathonga akubo. Mase kuzothi lana ngizothi engane yami akwazi ukuthi yabo manje na ukuthi kufana nokuthi mina ngiyakuhlolela njengamanje. Akwazi ukuthi umntwana ngesikhathi ehambe umkhanyisela ibani. Ebeyokhanyisela yena noma ebeyokhanyisela ithonga lonke liphelele. Uthi wahamba okhanyisela umani nobaba. Uzolithola ithuba score ufakiwe nje waphuma. Beyokhanyisela labo bantu bobabili kuphela nje. Yebo. Bona abantu abona ukuthi kufanele bahambe bayokhanyisela. Angazi shuthi indlela acabange ngayo yena ngoba nami ngizwe esehambile akasaza kakhulume nami. Ukhonza khona ulandela khona kwenzakalani? Akakhonzi khona. Wayengazange abuze kubakhokheli kuba lokhuzana laba baphezulu laba besilisa ngisazi babizwa kuthiwa yini. Angazi.